Sanibonani, ngiphinde nginamukele namhlanje besizochaza. Bengicela-ke bakithi ukuthi uma ukuthi-ke usanda kufika kule channel, ngiyazi khona bathi ngiyalanda, but ngiyazi kusuke kunabantu abasha abangenayo. Kube ukuthi uya-subscribe la ku-YouTube, kuno-subscribe, uyayishera kwi-link kubantu ohleli nabo, ucele be-subscribe. Uma uyibuka ku-TikTok, sicela ukuthi-ke ufollowe, ucomment ukuthi wena ufisa sikuchazele lithini, ngoba njalo siyachaza. Wena-ke khomenta ngaleli ufuna ukuthi silichaze kwi-comment section ku-YouTube noma kuphi, bese uyangicela inamba bakithi, ukuthi mina ngicela inamba ya-WhatsApp ukuze njalo ekuseni ngizokuhlupha ku-WhatsApp ngikubuze. Ngizoqala-ke ngichaze ukuthi-ke lo buzile ezothola impendulo ubuze ukuthini. Khona omunye ubhalile lana, ubhale wathi, mina nginokuphupha njalo ngigqiba imali ngaphansi komhlabathi. Iphupho kanjalo lisuke lingekho lihle nje, siqale lapho. Alikho lihle kakhulu lelo phupho, kuzomele ulisukumele ngoba phela imali isuke iyinhlahla bakithi. Akekho ongayithanda imali, kodwa uma usuyigqiba wena lokho kusuke kubika ukubhedelwa nje izinto nokuhlupheka. Okusho ukuthi iy'nto zakho zizobheda, okungenzeka kube khona lapho okuvaleka khona. Uthole ukuthi wena awusenayo inhlahla, kube ukuthi kuba namabhadi, into ekanjalo. Bengicela ukuthi-ke nawe unombuzo ubuze kwi-comment, ungakhohlwa ukushaya subscribe, usifollowe ku-TikTok ukuze ungaphuthelwa noma ngabe nini uma sifaka ividiyo. Hlampe nje sesizofaka impendulo yakho lapha ku-YouTube kanti awusubscribe-ile, uyayibona leyo nto.